So sho bafethu these are poems was bafethu bengithi ke le video le yalo sisi lo ocela ukuthi ngiprank indoda yakhe ufuna ukwazi ukuthi after 9 or I see so sengiyamfonela kubhutiza bafethu manje lalelana. Hey bambi. No. Oh, hello njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Bengisacela ukukhuluma no Mike. Uyena okhulumayo. Oh, mfethu, okay. Ukhuluma no Thamsanqa lana mfethu, uyaphila? Ngiyaphila Thamsanqa. Hayi mfethu, awungazi impini wazi wena ngisebenza lapha ngase officeini lakho, but our building le facene ne office lakho. Office, oh, okay. Yeah mfethu. Ungadideki mabona le khona nama number akho. Like kahle kahle ama number akho ngiwathole Facebook, but one of your colleagues ngikhona ngimjwayele enginokumbuza nje wakwakhuluma igama lakho athi ubani bani, and then ngiyifriend naye kuinakhuzani sa Facebook, and then ngakubona nawe ke, and then ngase ngikulandela ngase ngithatha inamba yakho. One of my okay. I know ngilalele mfethu. Yeah mfethu. Yeah no man, kunento man mfethu eshazi man. Hlezi ngikubona lapha emsebenzini wenu man. Ayingathi awaniphathi kahle futhi lapha. Uright kodwa unokungichaza nje nokunibona nje ungichaza ngithi hayi lento lensizwa lena nje ngathi insizwe nesizotha ezihloniphekile nje ngoba nayizolo ngikubonile ubugqoke ibhluku elimnyama neshirt elimhlophe lapha eKFC. Yini impela lo zengqoke kanjani izolo zengqoke kanjani? Wena kalusuku kuphi ngoba ngathi uyangazi mina kodwa ngikwazi. No, ngisuke nami sometimes most of the time isikhathi siphuma ngaso 1 siphuma kanye lunch nokukubona manje uyothenga lapha most of the time nami ngicela sengilandela ngoba ayi dress code yakho shem cha uyaqoka nami ngifuna ungifundise ngifuna style sakho shem hayi ngeke so ngisho ngichaza style sakho nje. Hayi ngiyancoma kwendoda noma ngakezwa kahle ukuthi ubheke yiphi kodwa nje ngiyabonga mfowethu ngiyabonga ukugqoka into engiphila ngayo. Ikhala ngani insizwa? Hayi man futhi hayi kabi mfethu ngiyakuzwa ukuthi hayi mfethu kunento mfethu engifuna ukukutshena yona ngicela futhi ungaphatheki kabi and ngicela ukuthi ungayivali futhi ifoni into engayisho nje kuwena nje futhi cha uyangichaza umuhle. Yeah mfethu uthi nje uyangichaza nje umuhle like mfethu right nje indle wengakhona right. Uthe igama lakho bani uDaniel? uThamsanqa. Hayi igama lendoda phela le akulungile mfowethu awuqhubeke ngiyabonga lapho manje ngichaza cha ngiyabonga mfowethu ngiyakuzwa. Hayi mfuthi nathi nalapha nasiphumele nama post mfethu bengifuna maybe uapply khona ngoba ngiyabona lapha eSpaniseni vele most abantu banokumuva beza ngala kwicompany yethu, so bengifisa ukuthi abasebenza lapha ecompany ukuthi nawe maybe ungeza ngala maybe because so khona ukuthi sazane kahle sixoxe ngoba mina ngiyimanager lana yabo. Okay. Yeah, kodwa nje okunye bengifuna ukwazi nje mfethu ngiyakuthanda like ngifuna mina nawe sibe something yabona. Ngiyakubona ukuthi awukwazi wayenza maybe lento or maybe uke wayenza so angazi. Ana mfowethu mawuthi ufuna ngibe something nje usho njengani? Ngifuna ukuthi like nje ngifuna ukuthi mina nawe sibe maybe ama couple yabona. Sijole yabo. Mina mfethu nginomfazi yabo kodwa ngiyaganga futhi esayidini kodwa ama feelings ami yabo akubantu besilisa. Ndoda angiyazi lo mhlanje ngibuka la komabona kude ko TV hayi uyangithusa ke manje. Usoqala ungithusa impela manje ukuthi mina ngayenza lo nto leyo manje make ngithi ngiyavuma ke ngoba vela ke umuntu ongibonayo njengamanje ngizotholani mina lapho. Mfethu isipani mfethu afenza ukufaka isipanini sami mfethu ngoba ngitshela isipani sami nje ngakufaka ngaphakathi futhi. Manje awashe mfowethu ngibuza uzongidla bani udodla omunye la. Hayi khuleka ngizokufundisa wena mfethu ukuthi kwenza kanjani uke wakwenza noma wakwazi wakwenza. Hayi mfethu akaze ngikwenza into lena ngihlale ngiyibuka nje abantu beyikhulumela le ukuthi cha mina akaze ngiyenze futhi nje nobaba omkhulu akaze ngibone bengibonisa lento lena nje ukuthi ngoba nakho asibonani face to face akekho umuntu engathi ngixoxa kuyikho nje senginike attention ngithi ake ngilalele ukuthi izongithatha ngibeke lento le mfethu manje uzongifaka esipanini mangivuma mina.
Ya ngizokufaka esipanini mfethu mawuvuma mfethu ngizokufaka esipanini I won't lie to you ngizokufaka esipanini but kuzomela kodwa siqale lapha na hayi khuleka lento lena ayikho obhlungu nje imnandi once wayijwayela nje nawe yabo Bendoda kwaze kwanzima impela manje ngakaze ngicabanga ukuthi ngayithola ngelesi simo leso ngifaka kuso manje ubani oba on top lana kwenzakalani ngoba manje ngicabanga ukuthi kunendlela ekwenziwa ngakhona mhlambe nami kuzofanele ngiye lapha sengazi ukuthi ngapho so sengibhayizela mangifika lapha hayi mfethu khuleka ngizokufundisa enye into maybe soyiqeda kakhulu mase sibonana face to face nje wena khuleka as long wena wazi ukuthi mawuvuma nje akunankinga so ngizokufonela kahle ungisendele kahle iCV yakho yonke into yakho and then we'll talk kahle ke lapho okay but akunankinga ungabatsheli abaningi lapho ukuthi kahle kahle sivumelane ngokuthina ngoba abantu bangithemba lapho ungabatsheli abaningi sengivuma nje kwamfethu nami nakho langithembisa ukuthi uzongifakela uzongifaka emsebenzini onemali lapho okay mfethu khuleka ubala lolo kodwa nje mfethu wena relaxa so wenza ama arrangement maybe sohamba sekwi vacation nje soyi2 and then mase ona umfazi ukhona umfazi phela futhi kuyofuneka engazi maye ukuthi uyezwa ngale ndaba lena ngoba ekuyobe echithe kumuzi lapha khuleka mfethu angekazi secret yami nawe le nami nginawo umuntu so kodwa nje into yami ngishaya esayidini yabona kwaze kwanzima hayi kulungile ngiyakuthembisa wena uzongitshela mase ungidinga uzosho isikhathi nendawo lapho ke mfethu kodwa nje abaningi ngoba ushalusho ukuthi kunecolleague yakho nokukhuluma nayo ungayitsheli ukuthi sikhulumele izindaba ngoba hey bangithemba ngenye indlela lapha manje nami usuvele wangithatha nje indlela okhuluma ngakhona sengithi hayi angihambisane nawe hayi khuleka kodwa usanda ngathi uke wayenza nje lento yazi lutho mfethu akithi manje mangithi ngiyabheka ukuthi ngizobenefita nami la mfethu yazi kulo mhlaba uhamba kanjani ngoba ngizobenefita sengithi cha ake ngivume ngoba akusiyinto ezongibulala akusipoison le so sengithi nami ake ngi-experience something angithi iphathi kwami nawe lento okay hayi mfethu ngoba iphathi kwami nawe khuleka mfethu khuleka uzongibona nje nami I'm a good looking guy nje ngeke uphoxeke nje khuleka so iqeda kahle efonini futhi ngoba mami ngibhizi nyana ngifuna ukuhamba manje ine meeting so khuluma kahle later ne uyisave ke number yami ne kulungile ngizayiseva mfethu kulungile ngizayiseva kodwa ungatshela umuntu angeke mfethu khuleka trust me sharp okay sharp sure Yey wafuma wafethu indlala wafethu indlala yokufaka ebridgini gaxa hayi engihambile mina hayi yazi le